Antonia. Ngicabanga yazi la. Since na ubona le ndlela ukuthi kuna next la endlini uyabona nawe ayikho into ehlangana nayo la endlini. Ngicabanga ukuthatha lento. Yiphi yona? Eba specific. Ngicabanga ukuthatha lento yokuphila. Ngithola. So manje kuzoba nzima mangathi ngiyithatha mina ngiyi-one lento yokuphila. Kufanele uma ngiyithathe nginawe uyazi ukuthi wena noma ngingekho uyazi ukuthi uyayiphakela wenzeni into leyo. Ayinabungozi. Yona it's not a bad idea, yes. Considering ukuthi kade sisokola. As long as ingeke izingihle mina nginenkinga. Angeke le ayidlule mara kufanele akusumathafathafa lo angithi lento zihlukahlukene. Kunaleyo mathafathafa yiyo ledlayo. Uyayiprograma. But then lena as sizoyithatha izodinga ini? Mele sazi. Ungangifihle lutho ngitshela iqiniso nje ngoba ngingakhola. Okay, ngikutshela iqiniso leyo. Le iyadla. Iyathafathafa mara ngiyidlela abantwana. Uyayenza ukuthi wena ufuna idla abantwana or iyodla umuntu mhlambe emndeni mhlambe or ugogo. Yazi asiyenze njani lapho? Ugogo. Asithathe le. Then njengoba uthi sizoyikhomba ukuthi ihlupho kwakho vele sekakhulile. Magogo ne? Yeah. Mara after lalela magogo wakho sekakhulile vele like naye la sembe kasho ukuthi ukhulile mos. Lalela baby. Angithi ngisazofika lapho. Ngisazofika. Angithi nala sembe But sengibona ukuthi wena soyisa. No. So suggesta vele umagogo wayo ufuneka isisuggest umagogo wami. Lalela baby ngizofika lapho. Hayi beke usekho. Umagogo wakho last time isile uyakhumbula the time kunesifo ekhaya. Wathi sekakhathele ukuphila because mase somdala kakhulu ufila like uhlupha abantu. Ukhathele mara akakhathelelanga ngawena. Inkinga yakho yiyo le. Akakhathelelanga wena. Musa. Ukhathelele wena. Washo ukuthi ukhathelele wena ukhathele. Shuthi yazilandi lento. Ufuna iyodla. Yeah mara ufuna shida silani ngabona ufuna ngisuggest into na ayodla ugogo wakho. Why ungadle ugogo wena? I-idea phela ukuthi silande lento yakho. So ufuna ugogo wami idea yami. Izodla bani wena? Why ungathi asikhulume sibonisane kahle wena yonke into wena vele manje ngibeke le. Mina ngizisho bengizothi ilanda ugogo wakho mayise ugogo wakho ize kowami. Why aqala kugogo ngoba ugogo sekufuthi sasemncane. You know what? Asivele siyini. Vele mina yike into ngathi ngiyenza bese uvumelane naye wena. Ngasiyenza. Hayi suka. Yike into uvumelana naye njalo into engibangithi ufuna ukuyenza yike into uvumelana naye mos. Hayi. Ngiyamtshela umuntu ngithatha lento lena izodla ugogo wami, edla ugogo wami okwamanje bese iyajikijikela kugogo wakho. Makumeshini ugogo wakho ijikele ebantwaneni ijikela kuwe lento le. Idla nami. Nengane zami. Obviously sithumela kuma gogo mos. Mina bengithi iyafi lento yazi iyashesha nakulokho inje 1 ishesha isenkukhu. Bese uyaphatha umphethe le ikhiphe ama 300. Phansi umphethe ikhiphe 300. 300. Mina ngithi uzosho imali mhlawumbe sovuka ekseni imali igcwele 5 litha enyane ibhakede. 300 rand. Imali igcwele 5 litha. For ukuthi idla abantwana bami. Abo asiyeke baby. Asiyeke into ngizahamba ngiyoyisebenza. Ngizobuya nayo. Ngidana ngedom nalana vele.